mina ngiyafisa ukuthi uthande kanjani yabo njengamanje useqale lento ayiqalayo uthi uzongala whatever and stuff. Okay, mina nginankinga, mina ngirelaxile. Not ukuthi anginankinga nokuthi angale, ngiyamthanda, yes. But into engiyazi ukuthi lento ayikhuluma into engeke izenzeke mfethu. Ingakho ngithi akahambe na ukukhuluma lo malume wakhe. Umalume wakhe uzofika amchazela ukuthi kumayelana nani ngikhulume lento engiyikhulumayo. Udida kwayimina ke manje. Why umalume kuyena kumele athathele inqumo umshanakhe? Umshana sesithathele isinqumo. Wena uma ngambuza nje mfethu, ngaso sonke isikhathi wena mawugodukile ngoba yabona okushuthi angazi kushuthi usudlulile kwi-degree nani kushuthi usuka i-masters ke manje. Uma usuvela ungilethela kubantu bama TV. Angithi wena makunenkinga phakathi kwami nawe wena buhambe kumalume wakho ufike umtshele. Sipho. Awubuze ukuthi uma efika kumalume wakhe beyithini umalume wakhe. Ngiyaphinda ngiyakutshela eyamalume ayingeni. Kanti umalume wakho ungena shike kule. Phakathi kwami nawe. Yazi umalume wakho ngicela umbekele. Umalume wakho uyena impela kongena impela ke kule. Akangena umalume kulento. Okay. Hamba ke phela ugoduke yini? Goduka phela uyekini. Ngiyahamba vele All right. Ingakho namhlanje vele ngizokwalela nje ukuthi angiphinde angisafuni lutho ezokuhlanisa nawe uyazazi nje ukuthi ungachitha ufika la uthanda khona ulokhu uzihlazisa nabantu nalento encane yakho uzibukisa umhlaba wonke nje ungasala usulala kini namhlanje. Lalela ngixoxele. Ungasala usulala kini namhlanje kodwa engikwaziyo ngeke ngikhiye eminyango ngoba kusasa ekseni uzobula lapha kwami. Ngidlisile ke phela No angidlisile. Angidlisile. Futhi uzofika uphelezelwa umalume wakho. Why umalume kumele enze leyo nto phela? Mfethu bengathanda ukuyikhuluma lento. Bengathanda ukuyikhuluma lento eminyakeni edlule. Wakhiwa lapha koThandeka. Ongangukuthi ngesikhathi kwakhiwa besasemncaneke naye. Makwakhiwa lapha koThandeka kube ukuthi amandla phela endleleni. Kuselo line ngicabanga ukuthi babe babili yini phezulu obokuthi iqedwe lama blocks bese kufakiwe i-roof. Yes. Sure. Ngaleso sikhathi ke nami ngangumuntu otheka kathe kuma kahle ngasemalini. Sathi masikhulumisana nomalume walentokazi lena athi hayi bla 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 kwasha wacima manje ufuna ukuqedela leli khaya inkinga imali ayikho njani ngathi mina lalela. Mina akunikeza imali kodwa mina phela nami enza umshana wakhe angithanda. Angifisa vela ngaka. Hayibo. Hayibo yakini nje njengoba landa umalume wakho. Landa umalume wakho kuye naye. Uqamba manga. Lendlu leya yakho umalume ngamandla akhe ngesithukuthuku zakhe wawukuphela. Eyithathaphi imali. Wawukuphela. Eyithathaphi imali. Wayiphanta umalume phambi kwami mina ngimubona. Umalume uyena wangikhulisa. Umalume imali wayengakaze hambe ecela abantu. Ilula lento. Uyena wayiqedile. Ngoba mina mfoka qhiya nginamanga. Akahambi